iNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha kuthiwa siyezweni lenkosi after this. So I strongly believe ukuthi kuzofanele sizame ke ukuthi sincenge lo wasezulwini ukuthi namhlanje ake asiphi isinkwa semihla ngemihla. Alibonge igama lenkosi. Ya ngoba usizani bafowethu kuhlangana kanje kodwa sihlangane ngomuntu yena angabibikho. Uyabona, so kuzoba into ethanda ukubanzima ukuthi sihlangane kanje size sihlukane angabibikho sizakalayo. Sanibonani enkonzweni. Manje ke ngiyacela bafowethu ukuthi siyenzeni lento ibe namandla. Ngifuna wonke umuntu olangaphakathi sizawukwenzana inhloko menamandla bafowethu senzelele uJesu. Ngifuna okwazi ukukikiza uzokikiza, okwazi ukuscreama uzoscreama, okwazi ukubiza igama lika Jesu uzolibiza, okwazi ukuthi athi bayede uzothi bayede, okwazi ukuthi akekho njengaye uzothi akekho njengaye. Kodwa ngiyafisa mhlawumbe makungenzeka angabibikho ozothula lapha namhlanje ngegama lika Kristu Jesu, ngoba ngiyakholwa bafowethu ukuthi asiphumelanga khona ukuthi sizoma kanje sishiswe ilanga kuphela bese siyagoduka, kodwa siphume ngoba sithi sizofuna ubuso bakhe. Shibe abantu abala abafani, kukhona oze ethi ngifuna ukubona abangani bami baka TikTok, khona oze ethi ngisesidingweni esiphuthumayo, khona oze ethi ngifuna usizo nginengqaki, kukhona obedlula ngendlela wezumsindo wathi ngicela ukuhlala ke ngilalele lento. Manje njengoba sila kufanele sizame masimala ngaphambili uku-accommodate wonke umuntu okhona la. It's fine lo ka TikTok siyamamukela nalo oze nenkinga akade zama ukuyilungisa ingalungi, nalo othi angikaze ngahlangana noJesu naye futhi siyamamukela, akekho simshiya ngaphandle. Ingakho nginincenga bafowethu ukuthi namhlanje ngifuna sihlanganise into kanye sonke sibe yimbumba bese siphakamisa iphunge limnandi lendumiso liye ezulwini egameni lika Kristu Jesu. Cela sonke sibili izandla silulele ezulwini egameni lenkosi. Ngifuna ukuthatha imizuzu bemibili shibe bese ngihlala phansi ngegama lenkosi. Haleluya. Oh kodwa Nkosi yami, letha umqhele wobukhosi nithwese wona anithi uNkosi yakho bonke, Nkosi, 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 haleluya yakho, Nkosi yakho bonke. Ngiyancenga bafowethu, ngifuna sihlanganiseni ifu ezulwini. Ya ngifuna sihlanganiseni ifu ezulwini. Ngicela nje wonke umuntu okhona vele uvule nje inhliziyo yakho bekabili sizosho into enjalo, uyinkosi yakho bonke. Ya silethe into enjalo, uyinkosi yakho bonke, whether uyathanda noma awuthandi. Uyabona into engiyithanda ngoNkulunkulu ukuthi akanandaba noma uyamvuma noma umvuma uNkulunkulu. Nathi into engiyithanda ngaye ayikho into engijikayo ukuthi uNkulunkulu. Hey, obhala iBhayibheli uthi uyizolo athi namhlanje uye, uthi koze kube phakade ulokhe nguye. Mana ke ngizobhala incwadi yeSamuel uthi kusuke phakade athi koze kube sephakade ulokhe nguNkulunkulu. Sawubona keyboard player, akajiki ulokhe khona nje, akajiki ulokhe emile uNkulunkulu. Abantu bayathanda noma ngabathandi, uyena oyinkosi, uyinkosi yakho bonke. Tholeleni isibani egameni lenkosi. Bayede Nkosi, Cela sihlabelele sonke bafowethu. Emiyonja bayede Nkosi, awukuqoqosha bakithi esibakade Ukuzomana
emiyo njalo. Can we lift up those voices? Can we lift up those voices? Bayethe Nkosi engungqongqoshe Simangade Eliminu nananda Hola mama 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 Hola mashanda bahasiti la bahasiti Mama kodwa angele ngicela sidule izandla zethu kanje bafowethu iyona inhlokomo le yona inhlokomo le labafowethu eThekwini iyo lento esifunayo sifuna into enjena lithi iBhayibheli bheka kuhle kangakanani abangcwele bahlangene athi kunjengamafutha ehla esilevini sikaAaron azayofika emphethweni wengubo yakhe uyayithanda uNkulunkulu lento lapha masingahlangana sibe munye nje asikaba into eyodwa kube yile inhliziyo naleya Kena siyilula izandla mfundisi uShezi. Can we imagine makungaba uwe nalo seduze kwakho nalo seduze kwakho nalo seduze kwakho nalo ngemuva nalo lapha ya sonke sithi eSimakade ungusomandla uyisho lento isuka la ekujuleni yeke ungayisusa emlomeni ayisuke la ekujuleni isuke la lesi sizwe singidumisa ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo ikude ngicela sisondeze inhliziyo ayisuke ekujuleni unamama kuna masiki tapai hela tamando koshanda dabaya tokota pali hela masako papa uriama masako papa unama kota pali kato Bayethe Nkosi Bayethe Nkosi kushibandla Nkulunkulu kushibandla ishokuwe abazalwane wekushopu bathi eSimakade ungusomandla
Sizowuthandaza. Uyabona namhlanje sawuthandaza. Uzawuthandaza omncane, kuthandaza omdala. Uzothandaza intombi, kuthandaza insizwa. Awuyawumemezela isiprofeto sikaJoel namhlanje. Uthi ngasensukwini zokugcina athi ngiyakuthulula umoya phezu kwayo yonke inyama. Athi abadala nabancane yehlisa. Madulo onke ayakhothama. Akhothama kuwena athi bayede, athi baye wehlukile. Phela sibili izandla silu lokugcina sekufuna sithandaze umqibili. Njengamanje njengoba sibili izandla zethu shezi, cela ungivumele baba, namhlanje ngifuna sizawushouta on top of our voices. Funa wonke umuntu la uzawushouta on top of ivoice yakhe. Funa sonke sibize igama lika Jesu. And sizolibiza 7 times. Mangithi wonke umuntu la uzothi ngegama lika Jesu. Olapha phezulu, olapha emumva. Uke kwabuzwa abapostoli. Kwathiwa kungamapha amandla lo mfo ephilile. Kwathiwa kungaliphi igunya lo mfo ephilile. Zaphendula ezami ezingenamahloni ngegama. Zathi alikho igama elinikwe ebantwini phansi komthunzi welanga ngaphandle kwegama lika Jesu Kristu. Mana ke ayi uJesu kuphela, uJesu enambethela esiphambanweni uNkulunkulu wamvusa kwabafile. Simbonile nyuka uhleli ngakwasokunene. Mana ngicela ukukufakazela uPaul ukhulume ngaye wathi mawubekini lowo mqondo awukhona nakuye uKristu Jesu owathi nesimo sobuNkulunkulu akazange asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, kodwa wayithoba ethabatha isimo senqebo. Athi ngenxa yalokho uNkulunkulu wamphakamisa wabesemnika igama elingaphezu kwamagama onke, ukuba amadolo emhlabeni aguqe, izilimi emsulwini aguqe, besilimi siyavuma. Funa sibize lelo gama ke. Qibile manje, xa sibili izandla zethu silulile ezulwini. Sawubiza leli gama lika Jesu. Mangithi 1 wonke umuntu ose-workshop uzothi ngegama lika Jesu. Mangithi 2 wonke umuntu ose-workshop uzothi ngegama lika Jesu. Mangifika ku7 uzoshaya izandla kakhulu uphinde ulibize 7 times igama lika Jesu. Cela bafowethu nisema mic-ini nibamba ama-mic, wonke umuntu uzobiza igama lika Jesu. Ya mfethu, wonke umuntu uzobiza igama lika Jesu. Sizolibiza nalo odlula ngendlela uzozalibize naye igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. 1. Phela nizama ukugqiba le mic bafowethu, nibaningi kakhulu ngiyi1 la emicini. Ngifuna silikhwaze kakhulu leli gama, silikhwaze linamandla bafowethu, ulibize ukholwe namandla lo. 1 2 3